Okay, sure guys, thank you guys. Akethi niyazi ukuthi uphendula umjoqo bla sinonondla inqandla zinebo zinegazi emqaleni umkhizi ukhabazela kaMavovo. Namhlanje siku-camp review. Kwi-camp ibihostiwe eNewcastle ngobhuti. Obhuti abadala, obhuti abancane basazosichazela. Sawubona sesinjani? Unjani bhuti? Bengicela uzazise lapha ababukeli ukuthi ubani igama. Igama lami ngingazange unqola kaGandaganda. So sisicela ukubuza namhlanje sikuphi futhi sihlangene ngani? SeNewcastle uGandaganda ubehost icamp yeintombi besihlangene sonke nje sizintombi. So ngicela ukubuza according to your understanding ijijini. Umuntu oyiphethe kahle ongakazi azalale nomfana ongakazi azathintwe. So ngicela ukubuza ke sisi ukuthi okay sharp namhlanje ngoba bekade nihlangene uGandaganda ezama ukuhlanganisa intombi uma ubheka lento benizama ukuyenza namhlanje igcine yenzeka noma igcine yaba impumelelo bekade igcine iba ilento bekade nifuna ukuthi beyiyona. Yebo ibe impumelelo kakhulu ngoba intombi ifikile nathi sifikile zajabula kwaba nje into nje emnandi engazi ukuthi ngizothini ngayo. Siyabonga nje kakhulu eintombini ukuthi iphumelelo ezihlonipha isimemo ngathi nje ngahlala zihlonipha njalo. So ingoma kaGandaganda ethi silimele engicela ukubuza ukuthi mangabe ufike eintombini ucula leyo ngoma leyo ufikani kwena ekhanda or ufila kanjani? Ngifila kabuhlungu kakhulu ke bhuti wami ngoba kuningi okwenzakala entombini okwenzakala mhlambe nabantu abadala bekubona kodwa bethule yabo okwenzakala kithi sizingane sibancane ekusuye kuphoqa ukuthi ngaleso sikhathi mhlambe sikushaya indiva ukuze impilo iqhubeke siqhubekele phambili nomntombi bethu silalela abazali bethu siprove wrong abantu. Yiphi message onayo for ababukeli laba ababukela lapha ekhaya abangazi lutho ngeintombi kodwa abasebethole information ebhedayo ngeintombi nento zenzeke eintombini? Into nje engayisho ukuthi entombini kumnandi ukuba intombi, kumnandi ukuyiphatha kahle, kumnandi ukuvelela nezinye izingane, ujwayelane nabanye abantu because abanye abaphuma emakhaya yabo. Kodwa lento yentombi yakhipha, ayikhiphi ke kabi ke le. Ikhipha kahle ngoba kusuye kukhona umuntu okugadile ngaso sonke isikhathi. Kusuye kukhona abazali abasuke bekhona nomehlo neintombi isuke zikhona. So kuba mnandi kahle sigcine sesakho umndeni yabo. Ngoba manje mina ngwasenquthu kodwa sekukhona abantu baseNewcastle engabazi esodibana nabo la ngelinye ilanga makukhona okuhle okwenzakalayo ngigcine sengiqhamuka sengingasaqhamuki njengentombi mhlawumbe ngelinye ilanga ngiqhamuke sengiqhamuka njengosisi. Okay guys siyabonga namhlanje besinosisi yathi niyamazi Nqola kuthiwa inqola kaGandaganda. Okay before sibhala igama la inqola utholephi kanjani? How did you end up uzibiza ngalo gama ufike kanjani kulona? Igama linomlando omude kodwa nje mude kakhulu mfethu uGanda wakochaza so mina nje anginawo amandla ukuthi ngichaze kodwa nje linjalo bafethu nginqola kaGandaganda. Lokho lapho khona uGandaganda inqola niyibona noma ngabe kuphi noma ngabe nini make wamemeza nje inqola niyibona isabela. Oh shoot kahle guys i debut. Thank you. Yabonga sisi.